Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Ngokukhulu ukuyithoba ngiyabingelela abapostoli, ongampostoli, abafundisi, abafundisi bonke, omama bonke, obaba, abantu abasha e-Sunday School, worship team, umshayeli wemfimbi welihle igama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Lo umphambi wenu uma ngokuthethwa umaZulu, yini abazalwane enizobha uhlelo namhlanje. Ngiyethemba abazalwane inkosi izosiza nje, ngoba angimeli kule ndawo abazalwane, kodwa ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi uzoba nami. Ngizocela sithule iculo ledumiso, sidumise uNkulunkulu abazalwane kuvule inkonzo. Siqonda ekhaya nithi nina Oh
usivakashele namhlanje. La ekhona ngicela phakamisa isandla usivakashele. Ngizocela uzele phambili uzosikhuluma.